Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usekalelwe ngamasongo kaSigonyelo ngumsunguli wemidlalo kaMabonakude okubala uMvango, uMkhokha kanye neminye uDumandlovu. Uboshwe nozakwabo ababili ngensolo zokungayikhokhi imali yentela. Nginibingelele ezindabeni zeZwida Media. Igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda, ungangibiza intatheli eka YouTube. Kubikwa ukuthi Zimkhalele ongumbhali wemidlalo kaMabonakude uDumandlovu oboshwe nozakwabo ababili, uRodney Mozarini kanye noMaxwell Mloyi, abangabasizi bakhe bezwe entela. Kanti ke kube ukuthi baboshelwe uqamba manga ngamaphepha entela. Imali okusolakala ukuthi bayikweleta uSalzi ibalelwa ku 25.7 million. Bavele enkantolo izolo ngomsombuluko. Icala labo labe selihlehliselwa uLesibili ePalm Beach Magistrate Court. Kanti ke izintolo zithi uma bebandwa benecala lokukhabanisela yena uSalzi kumele beboshwe iminyaka engadluli kwemibili noma behlawuliswe ngokuthiza. Abantu babe nama comment ahlukahlukene ezikundleni zokuxhumana. Usibayanda Exodus Market Dam uthe kanti lena abayiqoqa ukuthi uPorter yanele yini. Usipha la MC Sipha uthe hawu kanti bengithi ni serious kanti uboshela ukuthi akafuni ukuqolwa. uSimon Duma uthe banama million abantu basemazweni angaphandle bawenza la eMzansi. uNobuhle Mthetho uthe akangakhokhi ngoba useboshiwe phela akwenzeke ogodwa. Samukelisiwe Sibiya uthe manje ubosheleni ngoba naleyo ntela bayidla boda ayi emphakathini abayeke abanye nabo bezidlela. Usine liseke uthe uzalo angeke liphinde lifane ngaphandle kwaduma. Usiboniso Msiyaxulu uthe vele uSalzi uzogcina usosibopha sonke. Bafethu maningi kakhulu ama comment. Ngizofisa mina ukuzwa ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje. Awungibambe evidweni elandelayo.